I-traffic, i-closet yami ivusa i-traffic. Hola mfethu. Sure mfethu. Hey mfethu kuhambani mfethu hey. Hamba inyawo yindaba. Okay mfethu wenaka kumashani vele. Masho usuku. Yazini-ke ke nje adlule mfethu adlule lapho. Nomalanga washonaphi? Ayi akashonanga ukhona. Okay mfethu wena watapani vele? Ngatapa i-network nephepha lokushidama i-newspaper. Hhayi thina singoba singatapanga nje watapa-ke wena. Hhayi ngiyajabula. Pho utshela bani? Hhayi okay mlava uyanakana namhlanje ngoba ungekho emotini. Okay. Hhayi okwami mfethu mina ngiwusebenzisi lo free imoto wokuqala. Okokuqala into eyodwa leyo angiwusebenzisi. Hhayi ungihambe mlavava ngoba vele wena awukho emotini. Sala nephepha lakho lokushida. Kalushumi kwitupu siyakwankwana lo mongameli umuthi ubuka ngehala mini trip angisayiqini.